Ngibingelele abazalwane, ngibingelele umfundisi nobaba Masuku, ngibingelele usisi Linda, ngibingelele bonke omama nogogo, ngibingelele uProphet noma uProphet, ngibingelele osisi bami bahleli phansi. Ngibingelele nonke enkonzweni egameni lenkosi yethu uJesu. Hallelujah. Eish, khona ukusaba. Wasabi. Yabona mo eish, mozoma la phambili. Namhlanje ngizokhuluma nje ngento nje encane. Hallelujah. Commitment. Kuzibophezela kuNkulunkulu. Bengicela nje ukunitshela ukunicocela nje isitori esincane ngami ukuthi kuze ngibe committed to uNkulunkulu kwenzakalani, kwakusukelaphi. Khumbula sisabhekile. So mangiza la enkonzweni bengifike ngihlale emuva. Ngingathandazi ngingenzi lutho, ngihlale nje kuze kuyophuma isonto. And lo mkhuba loyo bosujwayele vele. Mase ujwayele kanjena kwafika ukusogola empilweni. Makufika ukusogola lokho mangibuza ukuthi uNkulunkulu kahle kahle kwenzakalani ngami, wenzani ngempilo yami, athi uNkulunkulu ngifuna wena uzibophezele kimi. Hallelujah. Ngifuna inhliziyo yakho yonke ibe kimi. Come on now. So kwi First King verse 8, ku First King chapter 8 verse 61 ifundeka kanje: And may your hearts be fully committed to the Lord our God, to live by his decrees and obey his command as at this time. So King Solomon umise uKing Solomon uletha iark kuma kumalunga kumalunga ama members wakwa Israel nama leaders wakhona. So mekaletha i-ark, umphongolo, athandaze the longest prayer, and not just a prayer, a prayer with commitment. So mekaceda ukukhuleka, mekasekathandaze lowo mthandazo, ame kwi assembly yase-Israel, aphakamisa izandla bese abusise wonke amalunga wakwa-Israel. Mase kacedile ukuwabusisa, lithi aphakamise izwi abatshela ukuthi mbongeni uJehova uNkulunkulu, mnikezeni udumo, ngoba alikho nelilodwa izwi akake walisho wangalifezanga. Hayi, Jesu. 57, ngiwasammarizile ama-verse awaphelelanga. 57. May the Lord our God be with us as he was with our fathers. 58. May he turn our hearts to him. 59. And may this word of mine which I prayed before the Lord be near to the Lord our God day and night, busuku nemini, so that all the people of the earth may know that the Lord is God and that there is no other God. Ukuze wonke umuntu umhlaba wonke azokwazi ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu futhi akekho omunye ofana naye. Hallelujah. Ngoba alikho nelilodwa izwi akake walisho wangalifezanga. Kodwa ngithi kini, may your heart be fully committed to the Lord our God. Hayi, Jesu. Uthi ngifuna inhliziyo zenu zizibophezelele kimi. Uthi ngifuna konke enifocuse kuko nikushiye, kodwa nifocuse kimi. Hayi. Ngifuna ukuba wonke amacebo enu niwabeke eceleni, kodwa nifocuse kimi. Yes. Lithi iBhayibheli konke kwazibophezela uRuth. Azibophezela kumamezala wakhe. Come on now. Sebelahlekelwe yikho konke, sekelahlekile, sekahambelwe nawo umyeni wakhe. Umamezala wakhe ehambele naye ingane zakhe zombili. Lithi iBhayibheli umamezala wakhe bebabuyele emuva lapho basuka khona. Yebo. Athi kuRuth, Ruth ungabuyela emuva. Yebo. Uyoqala impilo yakho, uqhubeke ngempilo yakho ngoba mina ayisekho into engakunikeza yona. Kodwa lithi iBhayibheli uRuth wala. Wathi mina mamezala ngihamba nawe la uya khona. Yebo. Ukudla kwakho kuyoba ukudla kwakho. Yonke into oyenzayo nami ngizoyenza. Mina ngizoshona la ushona khona. Hallelujah bazalwane. Amen. Ruth was fully committed. Yebo. She was fully committed, not just I ukulona, like she was fully committed. Yes. Then masiya ku 62 lithi the king and all Israel with him offered sacrifice before the Lord. And not just a sacrifice, Yes. a sacrificial commitment. Yebo. uNkulunkulu ufuna sengathi unganikela kuye. Kuthi noma kunzima ukuvuka uye enkonzweni uvuke. Hallelujah bazalwane. Thank you, Jesus. So let us commit ourselves to God. Sinikele kuNkulunkulu. Bible liphinde lasivezela amanye amadoda amathathu. Shadrach noMeshach noAbednego. Yebo. They were fully committed to their God. Yebo. Ngendlela eyisimanga. Bethi sebezakhele owabo uNkulunkulu, bona bathi kowethu asisuki. Suka sindaba. Asindawo thina sohlala kulo wethu uNkulunkulu. Bethi noma sebebefakile emlilweni bebabasele kasikhombisa kayi-7, bathi okusalayo wethu uNkulunkulu uza kususa la. As the results vele uNkulunkulu akazange wabaphoxa, ubasusile emlilweni ngoba uthembisile vele uNkulunkulu ukuthi uzoba nathi nsuku zonke. Wabasusa uNkulunkulu emlilweni. So bazalwane, let us be fully committed to our Yes. Masizibophezele kuNkulunkulu. Ufune sengathi singazibophezela, Yeah, Nkosi. singasuki kuye. Then kwaba nendoda eyayingekho fully committed kuNkulunkulu kuMatthew 26. Cabanga, ihamba noJesu mara ayikho committed kuye, ihamba naye nje. As the results, leyo ndoda yamthengisa uJesu. Yamthengisa cause bekangekho fully committed kuye. Bekahamba naye nje kodwa wayengekho fully committed. Haleluya bazalwane. Amen. So masingathi masifika ebandleni, enkonzweni, sihlale nje singenzi lutho. Masifune iy'ndawo zethu, masifune ukuthi uNkulunkulu kahle kahle kungani namhlanje angifostile ukuba ngize la kuleli khaya. Haleluya bazalwane. Yes, Lord. May we be fully committed. If mzalwane ufike uhlale ebandleni namhlanje, cela ishintshe leyo. Umbuzo kuNkulunkulu, kungani kahle kahle mina ngihlezi njalo ekuseni ngishiswa ngishisekela ukuthi ngiye enkonzweni yakho? Nkulunkulu, cela ungibonise lento mina ufuna ukuthi ngikwenzele yona. Haleluya bazalwane. Jesus. So bazalwane, bengicela sisukumeni senze umkhuleko. Thank you, Jesus. Sithembise uNkulunkulu ukuthi namhlanje siyakhuluma kuye. Siyazibophezela kuye. Thank you, Jesus. Sihlala kuye. Yes. Nkosi Jesu. Bengicela nje simvulele inhliziyo zethu, sinikele ngazo futhi sibe fully committed. Hallelujah. May we commit ourselves to the Lord. Asumnikeze inhliziyo zethu. We can pray. Baba, Baba, namhlanje siza kuwe, sizonikela ngey'nhliziyo zethu, Jehova. Oh, Sizinikela kuwe, Jehova. oh, we love you, Lord. agitating.